unethaveni yakho noma ngabe unamatrack unani. Lezo zinto lezo esikhuluma ngazo izona zinto ezikwazi ukufike zikulamulele. Siphinde sinibikelele sesiphinde sabuya ngokujwayelekile uDr Msuthi inyanga yabezizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodla ubisi mina ngibhodla manje ngencuba cha namhlanje ke sithi ake sibuye futhi number 2 sibuye ngesihloko abantu abaningi esihlezi sibadida namhlanje ngithi ake ngikhulume ngezizwe ngoba iyona nto engiyenza kakhulu lapha ekhaya. Izizwe zigaya lapha ekhaya. Kunomuntu othi uhleli lapha ekhaya wahamba wayothwasa noma izinto zakhe bezihamba kahle kodwa manje izinto zakhe sezivalekile. Zikhona izizwe esinazo lapha ekhaya okuyizona ezikwazi ukuvula umuntu owavalwa. Mhlambe kuthiwa inhlanhla yakhe yavalwa noma isangoma sahamba sayothwasa kodwa sikwazi ukubhulela umuntu. Loyo muntu loyo ke sinazo izizwe sifike simgcabe zona emzimbeni. Masimgcaba zona emzimbeni siphinde futhi lezizwe sikwazi ukumnikezela igona lazo ukuze akwazi naye ukuthi avule abanye abavalo. Lezizwe ke izizwe zehlukene. Omunye umuntu uzothi ke izizwe thina sazi ukuthi ezokuthunyelwa zilande intombi lezi ezivusa ezenza ukuthi umuntu ahayize ebusuku. Zikhona izizwe ezinjalo. But lezizwe esikhuluma ngazo namhlanje izizwe zomhlahlo. Sikhuluma ngezizwe ezivula inhlanhla emzimbeni womuntu. Siphinde sikhuluma ngezizwe ezikwazi ukuthi zikulwele uma ngabe kukhona impi ekhona noma kunabantu abakulayela endleleni. Uma sigcabe zona izona ezizokwazi ukuthi zikontrole makukhona abantu abakulayela endleleni zikutshela ukuthi namhlanje kunabantu abasendleleni abafuna ukuzolwa nawe. Zikhona abantu abashawe ngazo futhi izizwe. Umuntu oshawe ngezizwe omunye wakhe uthola ukuthi kufanele ahambe ayofuna usizo. Usizo uyafika kalitholi ngenxa yokuthi umuntu mayezolashwa izizwe ngeke umlaphe izizwe ungenazo izizwe nawe. Kufuneka umuntu ozokulapha kube ukuthi unazo izizwe. Umuntu ogadlwe ngamabutho naye kufanele ukuthi abe nawo futhi amabutho lawo okufanele ukuthi amsize ngawo. So ngizothi ke namhlanje ningizwe Afrika une business lakho. Ibhizinisi lakho livaliwe kodwa wazi ukuthi lavalwa kanjani. Unethaveni yakho noma ngabe unamatrack unani. Lezo zinto lezo esikhuluma ngazo izona zinto ezikwazi ukufike zikulamulele phezukwayo yonke into eyinsila embi ngoba ngisho sikulahla umdliwa sihamba siyothatha lezizwe sisebenzise zona ukuthi azithathe yonke lempi zibuyisele back la yayiqhamuka khona. Yilokho beyithi namhlanje ake sikhulume ngakho kakhulu abantu bekwazi ukuthi bathole ukusizakala ngoba uma ngabe unenkinga efana nalesikhuluma kanje ngamanje thatha uzukwanosheleni uhambe uyobhula noma uyobheka ukuthi ikuphi okungaba inkinga kuwena ikuphi futhi okufanele kulungiswe kuwena okuphathelene nezizwe. Kodwa ngithi guarantee sure uma ngikunikeza izizwe mina izizwe zofike zikwenzele lento ifunayo. Futhi noma ngabe kuthiwa abantu abangeni umelaphi uyisangoma uyinyanga ungumthandazi abantu ngithi bazongena uma sikunikeza lezizwe ngoba phela izizwe kufanele sithi masigcaba zona bese sithi after 7 days kufanele uhambe uyothatha inhlambuluko yazo and then from lapho seziyaqala ziyakwazi ukusebenza kuwena. Izizwe ayisisona isithwalo number 1 and number 2 izizwe into okufuna ukunderstand ngazo ukuthi umuntu masimgcaba izizwe noma simnikeza ligona lezizwe umuntu nomuntu unamakhosi ahamba nawo emzimbeni. Lamakhosi okufanele ukuthi siwabikele ukuthi namhlanje simnika nawo amadoda sithi wahamba yomsebenzela hayi ngoba singabaza amandla edlozi lakhe noma ezithunya ezihamba naye kodwa sizophakamisa umsebenzi kuyena sizophakamisa lokho kwakuvaliwe kuyena ukuthi akuye phambili. That's why ngithi umuntu mayefika sifike sichitha amathambo thina sibuke ukuthi ilona liphi idlozi noma isiphi isidalwa kuyena ekufanele ukuthi sisemukelise lamadoda ngoba lento into yasendulo bayivela ikhona kudala
ubona izayoni zithandaza, uthola ukuthi umuntu unazo ithunya kodwa bese iyahamba ayo-upgrade ngezizwe, ngoba isikhathi esiningi bese uthi uma ungena umuntu ukuthi wayi khona umuntu ocabile la. Kodwa manje lezo zizwe zisuke zingahlambulukile mase zibonakala ukuthi khona umuntu ocabile. Kufanele izizwe masicabe zona bese siyayiphothula sihlambulule, ukwazi ukuthi ungahambi wenukeka noma ikuphi. Nasemndenini ayikho into ebakhona ngoba lento iyinto econtrola ukuphila kwakho, not ukuthi ifuna igazi iyahlatshelwa sihlabele yasenzi okuzodinga ukuthi kube khona igazi. Ngamafishane nje, uma ngabe sizokunikeza into noma ngabe yini esikwenzela yona lapha ekhaya ephathelene ngokobuhlanhla bomuntu emzimbeni, kuye kuphoqa ukuthi sichithe amathambo sihlole. Mina-ke ukuhlola ngihlola ngisho ngisemotweni, ngihlola ngihamba endleleni, ngoba lento ekhuluma kumina ayinamkhawulo ukuthi ikhuluma nini ngasiphi isikhathi. Masizokunikeza lezizwe kufanele sikuhlolele, and then la konakele khona mangabe kukhona esidalweni la ezohamba bese iyageja khona, kufanele sikulungise lokho, ngoba uma sizothatha lezizwe sikunikeze zona and then thina sibe singayibukile ukuthi kufanele siyiqondanise kuphi, iyothi igcina lento ingabe isawenza umsebenzi okufanele ukuthi iwenze kuwe, ngoba thina asivele sazenzela ngokwethu. Ngikholelwa kakhulu ekuthenini abantu abahlole futhi kuhlolwe ngokweqiniso, abantu bayithole into okuyiyona efanele ukuthi yenzekeni, ngoba akufanele uma uwumuntu singabantu asifani. Kunezinto umuntu ongathi uyamnika zona uthola ukuthi amakhehla aphila kuyena awayifuni lento. Manje lo muntu kufanele sibuke ukuthi sesidalweni sasekhakhoma wakhe la izomukeleka khona, noma sesidalweni sasekhaya kubo la kuzomukeleka khona lento esimnika yona. That's why-ke kufanele ukuthi siqale phansi sikuhlole phambi kokuthi siqhubeke senze izinto eziningi ngawe. Siphinde sikhumbule futhi ukuthi uDr Msuthu utholakala endaweni yaseNanda, bathi seNewtown A emaplazini, istophi kaNhlangothi, ilocation yami ithi DR Msuthu lapha ku-map Google. Siphinde futhi sitholakale enombolweni 0766419167, iyona namba esitholakala kuyona lapha ekhaya, and 078 3271134. Ungasishayela kodwa ungasishayeli ngale kwa 6:30, ngisuke sengirelaxile ngisekhaya. Ngiyabonga.